Isihloko sanamuhla sithi umbuso wasemhlabeni ungawulinganisi nombuso wezulu. Ngaphambi kokuba sigxile kulesi sihloko, kumele ngichaze ukuthi mina ngingaphansi kwebandla lamaNazaretha. Yini ibandla lamaNazaretha? Ibandla lamaNazaretha inkolo kaJehova eyehlela emhlabeni esizweni sakwa-Israyeli ngenceku yakhe uMose. Kwase kuthi lapha kwaZulu eNingizimu Afrika yavuselelwa inceku kaJehova umprofeti Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye. Into yokuqala okumele siyazi ukuthi uNazaretha inkolo kamenzi wezulu nomhlaba, ogama lakhe nguJehova. Lokho uShembe wakubhala phansi, wabuye wakwenza isisekelo salenkolo kuverse 3 womthandazo weSabatha, lapho ethi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Imithetho kaNkulunkulu iyisisekelo salenkolo kaJehova. Uma le mithetho uyeqa noma ngandlelani wenza isono. Umthetho wokuqala kule nkolo ukuthi uNkulunkulu wethu munye nguJehova. Ngakho-ke thina esingaphansi kwale nkolo sibhekeke ukuba sikhonze yena yedwa ngokugcina imithetho yakhe. Kukhona-ke amakholwa angafuni ukukholwa ngokulandela imithetho kaJehova njengoba ibhaliwe, kodwa abakholwa ngemizwa bese beba nevangeli lokuthi sonke ukuze sithi sikholiwe kumele silandele imizwa yabo, hayi inqubo yokukholwa njengoba ibhaliwe eBhayibhelini. Le nkinga yokukholwa ngemizwa iyatholakala kwamanye amaNazaretha, kanjalo nakwamanye amabandla. Kunabantu lapha emhlabeni ongacabanga ukuthi ngamakholwa, kanti bakholwa ngemizwa yodwa. Ngaphandle kwalokho abazilutho ngokukholwa. Elinye ikholwa lithena kimi, lo baba okholiwe, kodwa sekusele ukuba amukele uJesu njengoNkulunkulu wakhe. Inkulumo ecishe ibe njalo nje. Lo muntu uthi ukukholwa kwami akubonakale ngokuphikisa izimfundiso zikaNkulunkulu kanye nezikaYahusha ukuthi uNkulunkulu munye, igama lakhe nguJehova. Uthi-ke yena angithi uYahusha uNkulunkulu. Yize le mfundiso iphikiswa nguye uYahusha. Kusukela kuGenesis kuze kufike kwisambulo, uNkulunkulu esimkhonza umunye nguJehova, akakho futhi omunye. Ku-Isaiah 43 verse 10 to 11 uJehova ukubeke kwacaca ukuthi akakho uNkulunkulu okhona nowakwaba khona noyobuye abe khona ngaphandle kwakhe. Wasichaza yena ukuthi igama lakhe nguYehova, wathi akakho umsindisi ngaphandle kwakhe. Manje leli kholwa loNkulunkulu eselingitshela ngaye ngaphandle kwaJehova angilazi ukuthi livelaphi. KuJohn 17 verse 3 uYahusha uthi, futhi lokhu kungukuphila okuphakade, ukuthi bazi wena Nkulunkulu oyedwa weqiniso noJesu Kristu omthumileyo. KuJohn 20 verse 17 kuthi, uJesu wathi kuye, ungangibambi ngokuba angenyuki ngize kuBaba, kepha iyakubafowethu uthi kubo, ngiyenyuka ngiya kuBaba wami noBaba wenu, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Amen. Lithi-ke leli kholwa angithi uYahusha nguye uNkulunkulu, ngimphikise uYahusha kulokhu yena osifundisa khona. KuJohani 5 verse 30 uYahusha uthi, mina angezi lutho ngokwami, ngehlulela njengokuba ngizwa, futhi ukwehlulela kwami kuqotho, ngokuba angifuni yona eyami intando,
kodwa intando yongithumileyo. Amen. KuJohn 6:38 uYahusha uthi, ngokuba ngehle ezulwini hayi ukuzokwenza intando yami kodwa intando yalowo ongithumileyo. Amen. KuJohn 7:28-29 uYahusha uthi, niyangazi mina futhi niyazi ukuthi ngivelaphi, kepha angizelanga mina kodwa lowo ongithumileyo uqinisile eningamazi yena. Amen. Kuzo zonke izintshumayelo zikaYahusha yena ufakaza ngokuthi uthunywe nguJehova. Manje uma sengikholwa ukuthi uYahusha unguNkulunkulu, lokho ngizobe ngikususela kuliphi ivangeli likaYahusha eliphikisa lokho okushiwo nguYahuwa. Le mfundiso yomubi ephumele ukudukisa abantu ngokuthi uYahusha nguNkulunkulu iyatholakala nakumaNazaretha athi uShembe nguNkulunkulu. Ngesinye isikhathi uShembe eshumayela uthi kuza isikhathi lapho amaNazaretha azowuchitha umthetho kaJehova, lo engithunywe ukuba ngiwuvuselele. Amen. Kuchazwe nguye uShembe ukuthi wathunywa ukuzovuselela umthetho kaJehova. Manje uma sesithi uShembe nguNkulunkulu, uNkulunkulu uthunywa kanjani? Ethunywa ngubani? Encwadini kaHezekeli 3:17-19 uJehova ebhekise kuHezekile uthi, ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho-ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisa endleleni yakhe embi ukuba umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisile omubi kodwa awazi wabuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Njengasesikhathini sakwa-Israyeli, namanje uNkulunkulu uyamthuma umuntu phakathi kwabantu ukuba ngaye abuyise inkolo noma umthetho wakhe, kodwa abantu balwe naye bamthuke ngazo zonke izinhlamba. Kodwa uthi uJehova, labo bantu ungabesabi, wena wedlulise umyalezo kaNkulunkulu njengokuthunywa kwakho. Empilweni yami ngangakaze ngithukwe noma ngeyiswe ngumuntu, angaze ngishawe ngumuntu, futhi angaze ngimshaye umuntu, nengane yami angaze ngiyishaye. Angazi ukuthi umuntu ushawa kanjani. Nasesikoleni angaze ngishawe ngingedwa, noma sengikhulile ngisebenza angaze ngithethiswe icala noma ngisolwe noma ngani. Ukusolwa nje yinto engingayazi empilweni yami, futhi mina empilweni yami angaze ngibaleke noma ngicashele into ethize. Angazi ukuthi ngaphandle kokugijima ngingabe ngibalekelani. Kodwa ngaqala ukuthuka ngabantu nezingane mhla ngithunywe ezulwini ukuthi ngikhulume indaba kaNkulunkulu. Njengamanje sengimdala, ngiyimpunga, kodwa angazi ukuthi zingakanani izinhlamba engithuka ngazo ngamakholwa nabantwana babo. Ngokwemvela ngingumuntu ohloniphekile, kodwa kwathi uma uNkulunkulu engithume kumaNazaretha, kwaphela ngaso leso sikhathi ukuhlonipheka kwami. Ayikho into elikhulu njengokuthunywa nguNkulunkulu, ngoba uma abantu sebekuthuka kuba sengathi uNkulunkulu akaboni. Mina ezulwini ngathunyelwa ingilosi ukuba ingifundise konke okumele ngikwedlulise kubantu, ukuqondisa ibandla likaJehova.
ngoba ngokwemvelo yayo ingilosi ayikwazi ukuzikhulumela yona kubantu. Ezulwini kubhekeke ukuba nami ngiyihloniphe ingilosi ethunywe kimi, ekushoyo ngikwedlulise kubantu njengoba kunjalo. Ku-Exodus 23 verse 21 to 22 uNkulunkulu uthi kuMose, le ngilosi ilalelisise futhi uyithobele, ungayivukeli, ngokuba ayikuthethelela iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo wenza konke ekutshela khona, ngiyobazonda abakuzondayo, ngibe yisitha sezitha zakho. Amen. Uma ngedlulisa umyalezo wengilosi kubantu bese abanye bengithuka ngoba bengafuni ukuthatha abatshelwa khona, aboqonda ukuthi bathuka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu abayizitha zami bazi futhi ukuthi bayizitha zikaJehova. Kukho konke sikwenza kuleli bandla kumele sihlale sazi ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba. Ekhasini 81 kuya ku82 lencwadi kaAdvocate Mnyando esihloko sithi izinjumalo zenkosi ilanga, ubaba Ilanga uthi, manje ngiyathanda unikhumbuza ukuthi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengale yenu, kodwa usuke engayenzela abantu. UNazaretha lobu uNkulunkulu akakwenzelanga abantu, wazenzela yena. Sisho njalo ihlabelelo sithi, idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Into yakhe le akusiyo futhi into kaShembe kumbe yamadodana ami, noma yabafowethu, noma yabafundisi basekuphameni, ngekaNkulunkulu. Ngithi anobhasopa ningaphunyukwa inhlanhla yasezulwini ebeniphiwe yona ngenxa yobulukhuni bezinhliziyo zenu. Lisho njalo izwi encwadini kaJuda ivesi le5 lithi, ngiyathanda ukunikhumbuza noma benazi ukuthi inkosi uma isibagezile abantu yabenza babangcwele babahle njengani nje, bathi uma sebeqala ukwenza okubi yababhubhisa, ayaze yanaka umsebenzi omkhulu ewenzile ibageza. Amen. Iningi lamaNazaretha selimhlubukile uJehova, ayisalandelwa inqubo yokukholwa njengoba sayifundiswa ngumqalo wendlela, futhi akakho nobukeka enendaba nalokho. Njengoba isho inkosi Ilanga, akusiyo into elikhulu uba uJehova asibhubhise sonke uma senza ibandla lakhe inhlekisa emhlabeni. Ngaso sonke isikhathi sibhekeke ukuba siqaphele ukuthi ukuhamba kwethu kusamjabulisa yini uNkulunkulu kanye nomprofeti, singazenzeli noma yini ebukela phansi uJehova nobaba omkhulu. Kuleli bandla akakho umuntu ongalinganiswa noNkulunkulu noma ngabe mkhulu kangakanani. Ngomunye unyaka saselinda ubaba inyanga yezulu wamenywa enkonzweni yomkhuleko eyayisendlunkulu, wabe sethatha mina nabafundisi cishe ababili. Uma sifika kule nkonzo ubaba wabe eseyiswa estage lapho okwakuhleli khona abafundisi abaningi. Nengonyama yayikhona, kodwa yona ihleli phansi nebandla ngaphandle ukuthi esihlalo sasehlukile. Kodwa kulesi simo kwaba khona into engiyifundayo engatholakali uma ingonyama isebandleni lamaNazaretha. Noma ngasakhumbuli noma lokhu kwenzeka ngasemva noma ngaphambi kokuvakashelwa yiyo ingonyama, kwathi ingonyama isivakashele ngeSabatha, abefundisi bathatha isihlalo sayo basibeka epulpiti, yahlala epulpiti nenyanga yezulu. Ngenxa ukuthi ipulpiti yayincane
kwaphoqeka kuba ilathi libuyiselwe ngemuva kwenkosi inyanga yezulu. Kwathi sekuvalwe inkonzo nengonyama ingasekho, uShembe wakhipha u10 wathi uyahlawula uNkulunkulu ngoba usefulathele ilathi. Ubaba wabe esesona kakhulu abafundisi, ebuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ingonyama ihlaliswe epulpit noma umholi webandla. Kwake kwenzekaphi ukuthi enkonzweni kube nomuntu ohlala nompristi epulpit? E-England kunebandla leking, kodwa akukwazi ukuthi kungathi ngoba iking isenkonzweni bese ifakiswa imijiva yobishop iyohlala epulpit. Yonke indawo ine protocol yakhona yokuhlala. Kodwa namuhla okwenzeka ebandleni lamaNazaretha liyashaqisa. Kutholakala ingonyama ibongelwa imbongi endaweni kaNkulunkulu, ifakwa umjiva womholi, iyohlaliswa epulpit nompristi omkhulu wesonto. Awusekho umehluko phakathi kwebandla likaJehova nombuso wasemhlabeni. Ithi-ke ingilosi asiwukhuze lo mkhuba ukuze uma uJehova eselwa singathelwa ngamachaphazelo. Sekubuzakala ukuthi sathula sathini uNkulunkulu ezodelelwa endaweni yakhe. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, uma ubona umlilo uza umakhelwane wakho noma nezitha, ungayeka yini ukumcimisa? Kodwa wazi ukuthi ekushiseni umuzi womakhelwane wakho lo mlilo ungase wedlulele kuwe. Uma uthunywa kuba ubuyisa abantu ekwedukeni bese ungakwenzi lokho ngoba uthi bazokuhlasela, uJehova uyobajezisa ngokona kwabo, kodwa igazi lesono sabo uNkulunkulu uyolibuza kuwe. Ithi-ke ingilosi, bakhuze noma bengakulaleli, kodwa wena uyobe ukhululile umphefumulo wakho. Lento eyenzeka ebandleni likaJehova ibukela phansi uNkulunkulu. Noma umuntu engaba mkhulu kangakanani emhlabeni, kodwa akakwazi ukukhulu bakhe ukuza nabo enkonzweni. Ingonyama yayimenywa ebandleni lama-Muslims, kodwa uma ifika khona izikhumula izicathulo. Kodwa kuleli bandla ibukeka ingena nesicathulo enkonzweni, ibukela phansi ibandla likaJehova. Uma ubuholi bebandla bungayisukumeli lento, kukhulu okusina kusijeqeza. Inkosi.